Eyi baba, ngaloluya suku leya afika amaphoyisa, cha, sithi sidayisela isihlangu leya mpahla leya, qhamuka amaphoyisa futhi bakwenzeke ezinye izinto lapho. Bakuthini? Isho ukuthi azi ubaba usengenile lapha ePhunga. Ya, ngiyibhunga, siyibhunga sobabili. Khuluma. Ngithi Wena angithi uqala ukungixaka. Hayi, ngeke. Wabaleka wangishiya ngedwa lapha. Cha baba, bayishishumile lapha, ngiyibhunga kodwa mina. Uma isho uyabaleka. Ngibona kanjani? Kwalona lelo customer makho usihlangankazi ngalibona. Captain. Hlongo, Ya. angithembi ukuthi ubheke indaba ezimnandi obula. Hayi, ezimnandi zodwa baba. Hawu, ulokhu ukuqhomozela ukuba. Hayi bo. Usahlaleli ngaphakathi. Hayi, angimazi. Nanga ngiqashile. Mina ngathi umishini okhuluma la. Hayi, yini impela, Captain. Awenze njalo. Kodwa ngasho kodwa usikhona ephosisweni sana nongwena. Hayi, sesimbambile yena. Ngasho, uyabona nje. Usamthola-ke manje lokho ukuthi haya. Ya, usazotholakala. Usizothola. Kuzomele ngikhulume nolokuthi nomalume wakhe. Ya. Ibambe lapho. Angazi bengilinde nje. Angitshela kodwa yazinkani. Ngayibona manje iphuma la. Engangakuthembi ndoda yamadoda. Phela umuthi enginika wona lo. Geza ngawo. Uyivikele. Yeah. Ukulandela ukulandelayo kubhasobha. Ngoba labantu basakubhekile. Ngifuna ngifike baba. Ngicela ukubuza ba. Ngabe ungakwazi ukusitshela ukuthi uwumuntu kanjani? Umuntu nje wayade uxabene naye. Lo muntu lo wabamba intombazane inkunzi. Lo Oh, wayezosiza. sengiyambona lowo muntu. Lo wayezosiza. Eh, Usuyaphindisela-ke. Akunjalo ba. Hhayi, akube njalo manje. Esamsobheka phela lo mfana lo ungabe mhlawumbe sisiyafela phaya useyifile yabo yonke leyo nto. Ayiqondile. Yabo yonke leyo nto njengoba sikhuluma kahle. Ngakwazi ukuthi ngangena nawo uqaqile. Wena phaya. Azi ngumlami esila. Hayi phela ngake ngabanje lamaphoyisa. Bese ngidubula la engalweni. Ngiyakhumbula abantu akhona nje la. Ya. Hayi, ngale ndawo. Lapha kobani phela? Wena namanje umalume wakho akafuni ukukhipha imali yethu. So kusakude ukuthi sikudedele la wena. Sticks baphi labantu? Eh, kade ngisababoni ngoba ngigcine bemi la. Ngingazile ngoba ngene ngaphakathi. Ngoba nje nami ngilahlekile. Ngoba kade ngifonele nje ngithe vusa ukuthi ingavikeyanga. Kule ndawo umuntu uyangena la. Ya, uqinisile, yangena ngoba incane kakhulu nje le ndawo. Ubunqoba wangena la unqoba khathi lokhuza la kuqala ngizwe la. Hawu, kanjani umuntu ongabe uboshiwe la? Hayi, nami Ngiyaphethu ngedlala uSteve. Sizani! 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 Hey, Taya. Malume wena loyo. Uright kodwa. Sizani. Sizani. Ipa, fosa! Sizani. Sizani. Ngapha. Baphi labantu? Abakwenzanga lutho. Angazi. Abakwenzanga lutho. Kade baphume babaleka. Mina zini. Sobabheka. Bese namasosha ami lapho. Malume ningithole kanjani la? Bonile amasosha? Wabonile bafowethu njani bani lo muntu wethu? Ngaso. Ngathi liyashaya, ngathi liyashaya. Skip. Ona igrenade lapha. Ikhona ikhona ikhona. Boss. Eh, Steve sibizeleni lapho yeso. Ngizokhala lana mfethu yazi ngifuna ungene mfethu umshini mfethu. Hayi ngeke ngikwazi ukuthayela. Amaphoyisa phela. Ufuna ngenze njani pho ngoba phela bazobuya la bantu. Hayi. Ngoba fanele ngihlome Into soyenza mfethu usigade mfethu asinezibhamu mfethu. Ugada mfethu. Yabona-ke bafethu hayi. Ngempela kumele ugade mfethu. Kumele ugade futhi babo bengabona abantu abagade nina futhi. Ngeke sekugadwa ingane Bengabona. kugadwa mina. Angeke ngikwazi ukuthi nezibhamu ngeke. Yabona-ke bafethu. Sine license phela sesibhamu. Sine license. Mina bengizongena ekhingeni. Bona baja ukuthi cha usebuyisala. Ujabulele lokho. Ngabe buya-ke mina ngingaphethe lutho. Zoba ugadiwe. Si undercover. Nalo ankele mfethu uyagula. Sengasibizela amaphoyisa ngale ndaba le. Ngizolo bese kushubile fani. Ngiyayizwa amaphoyisa nalo kapteni wakhona lela sosho beselithatha. Lifike nini inkosi? Kahle esibe ne-airtime laba ngeke uphinde nabo. Wena-ke awusho igrenade yini iphathiswe yini vele? Ayistik sosala kahle yabo. Ya. Asosala kahle. Zokhuluma ke sinezami ukuthi ngigadele sesikhathi. Ya, mina ngihlale ngiphephile ngoba ngiyazi bethu abangwe ngiyafethu bayingozi kabi. Phela mina bengibona ukuthi le nto izokwenzeka vete vete. Oh into vele ade ibonile wena. Wethu hawu. Le nto nje engiyibona isaqala ukuthi ayizokwenzeka. Mina kwenza lili imali sosho izolo. But yeah thina sithole nje u-uncle phela imali yethu sisayifuna. Ngezidlalo lesijwayela. Awuqinisile nalapho. Isiyandile-ke manje-ke kumele yami. I-interest isidabuleke kathathu. Hey, awana mqala wami nje mfethu ya. Awakalulami kahle mfethu balokhu bangidobola. Ngithola. Awu malume usafunani kudlomo la? Ngizokhathala lento yakho lokhu uzulu uhla wenyuka. Uyazi sisenkingeni nawe. Ngizokhathala lento yakho. Awu malume. Ngizokhathala ngempela. Kanti hayi ukuthi usubakhokhelele labantu imali yabo. Yabona-ke wena. Lo muntu engimbizile la bengizofuna isibhamu kuyena. Awu Ukuthi malume. sivikeleke. Asuke sizwele mina. Izitha mayisondela. Hey phethe ikhali. Yabangayiphethe. Mayidubula ingasebenzi. Sosha angakhuluma wena. Hayi mina fana insimbi yongcapha nje mfethu. Ase ngiphethe le ndoda le. Awe Sifiso mfethu uhamba kanjani? Mfethu iphi le nto mfethu le? Awuzenzani? Hayi mfethu ngifuna ukuyiphindisela kula bantu ababengithumbile mfethu. Ngizofuna malini? We mfethu yazi imali mfethu anginayo mfethu kodwa ngizokunika uma senginayo mfethu yabo. Ehlombe. Onele loyo bese. Ngithinta yena mfethu, eyi. Sure Stitz. Eh mfethu awuze la emashaweni mfethu. Umdoni Road. Letha la. Sure mfethu. Futhi sesiyazi-ke lapho kini ukuthi khona abantu abagadile hawu wangiphuca manje. Kubalulekile ukuthi sizwe ngobani. But wena kumele ukwazi ilokhu kumele ukwazi. Tshele phuthume mfethu nemfuliyana mfethu ngitshele phuthume Ngoba mfethu. sisangakwazi ukungena ngisho bekugadile laba bantu. Ngifuna ufike la. Ngikugalela 20 minutes. 20 minutes into engaka mfethu hayibo. Oh. 20 minutes mkhulu kabi baba. Nesho yona le ndawo le. Ya iyona. Oh. Ayikho ke enye ke mfana. Hawu sina wehle mina mfama la. Unesho ukuthi ujampisini nabo. Cha ufunani la? Hayi bengilandela kapteni. Ngobani? Hayi kapteni bengifuna ukuqiniseka nje ukuthi yabona right kapteni. Hayi, asi ngicela uhambeleke la. Awu kapteni ngeke. Sihamba lana. Mbonile wami mama athi phuma la. Engimbonile ya mama. Shidabile lapha. Cuma uyobhoka. Eh baba bathele somphakathi. Nalo muntu akasafiki ngikhathele mina kuma la. Hayi kapteni ngeke. Ungenza noma yini la ngicela uhambele. Awu kapteni kanjani manje? Asi ngihlala ke la uyiphathe kahle kodwa. Yebo kapteni. Hey mfethu, hey lambile-ke manje. Manje kapteni kwenzakalani lapha ezansi? Ya ngazi bese kodwa abantu bangwenya bese laba lapha ezansi. Abakwangwenya. Ya. Hayi wayisho kalula nje. Awu. Angikenzakala noma yini lapha ezansi mina ngisaya lapha ezansi. Cha ungayi lapho. Angisakumalume mina kapteni. Eh la ngathi anibhemile nje Omaskito nganibona. bayangincinza. Yini Indaba ngathi wena siyabhema ntsini. Siyabhema. Anganibona njengaleli nuphethe ugano ngani uma nithunyiwe ke. Ngikubambela umfana wakho mina plus bese ngiklinela kahle kanjani lapha endlini yami. Ngoba lento esho Esayi khona media. singayixabanela lento Ngathi esho. ukutheni? Sasho umbambe elifana yakho ngizombeka beyi-bodyguard yami la ngishaye umaskito. Senabhoshe emahlathini nani. Awasijwayela kabi wena, usijwayela kabi wena. Nali ibhadi Nali ibhadi lethu. Ngiyanibona phela nawu nje. Ngidliwe umaskito khona la, Ungidla uhebeze bamaskito la ngitshela wena. kabona. Buka manje. Yazi siphikisane ingane. Buka la. Njengoba wena nokapteni senizwana kangaka. Uzosiphushela ama-drugs. Uyahlanye. Sesiyahlanya thina, sesingasuke siyokorobha ulwandle thina, sesiyahlanya thina. Uyahlanye. Buka. Angikuceli. Uyamtshela. Awu, Nama ngiyakutshela nje. Siyakutshela. Ngikutshela. And akufanela-ke bafo leli kepesi. Nalo queen. Afela qeda mfethu. Ngiyisa ngempela sengathi uyithathela into yabantu. Funa Phinde silande umshana wakho Phela wena phela. usasikweleta. And umshana wakho ave shawa imob mfana. Ngishaya iqeqe. Mathayi zethu acwebezela. Ha. Amqokise Awungeke kahle. mfethu ungeke. Bese kushesha. Uyangizwa? Awungeke. Uyangizwa yini? Uwena uzosiphushela ama-drugs. Hey, kwenzakalani? Mshana ufuna ngivele nawe Eh, la. Hayi kwenzani malume lo? usabuza ukuthi ngifunani la Thatha ngizokusiza la. Abashana bakusebaphatha ibhamu. Ya. Uthatha ama-chance Ufuna ukubona ukuthi umshana wamalume wenzani? Azi lo mfana lo. Malume usemphethe. Uright bafo. Bafo, right. Ish, inembe engalweni bafo. Ish. Ish. Skip. Ish, uthola ukubopha ngani mfethu? Uyasebenza lo muthi. Hibo. Cha Inhlamvu kuthini? ayingenanga. Hibo mfethu. Asikhuphele izinja. Sambe. Ngale funa uqinile. Wethu hamba kanjani? Awuhamba kahle kapteni. Umalume wakho. Usaye la esitolo sawuthenga. Kodwa uzobuya manje. Angizomlinda mfethu yabo. Ngoba lethu besitene no-2 kahle kahle. Yebo kapteni. For sure vele manje kuseyabuya. Hey sengize ngabuya yabo. Manje sifunza yini izola emashaweni? Yabo wena. Ngizoqhuma isibhamu lapho. Ubone nje labanye wena ngoba kufanele imali yakho nje. Manje bese siqhuma pho lapha sukubona imali leyo. Ayekekho kule mali. Oh hayi. Mawuzobuza lokho mfethu yabo usale kahle. Yebo. Hamba kahle. Mshana uma ungichazele ukuthi lesasibhamu vele vele busithathile. Hhayi isibhamu malume ngisithathe kumngani wami. Ngathi udayisela ibhamu nabangani. Hhayi malume angisithenganga. Ungibolekile. Ngicela ukuthi isibhamu lokho usiphimbise. Ngiziqinisele. Ngoba mina akekho nje umuntu ola ekhaya mfethu. Ubhizi ney'bhamu mfethu. Ungamboni nje ukuthi lapha umuntu obuzibhamu. Hhayi malume akekho. Ngizona ngokuyazi. Ngiyisile bo. Ngizama ukuqiniseka. Singakubangike lokho. Juqu. Ngoba ngithi izangoma mina ifaka amabhayi wena washaya bomagesi imobhisele ekhanda. Hayi phela mina nginesangoma zamanje. Angisona nesangoma sakudala ukufaka amabhuku amakhulu. Siyakubona. Sizwa kahle. Kodwa hayi. Eh bese sibheke kuwena ke ngoba sesihlangana endleleni ke. Kuphi ke? Sicela ukudlulisa ukubonga nje hayi yabo le nto yakho sinika yona. Hayi size kakhulu. Abafana bebethi basidinga sifeyile. Phela mina umsebenzi wami ukuthi ngidlulise umyalezo ushiwo abantu abadala. Sizwa. Asiya kodwa nami sisazoke sithi ukuvela sizobonga emadlozini. Khanyise phela. Ngokuthi umsebenzi wakho shuthi usuyazi mayelana nephupho engikuphuphile. Iphupho lethu oh ya sengiyazi. Lichaza ukuthini? Ngoba wabulala abafana babili. Koma nogeza. Izinto zakho zizoba right. Inkinga ba. Wena ngithole noma ngikhokhele. Sizwa kahle, sizwa kahle. Noma sasesihamba endleleni eyodwa vele besibheke kuwena. Ah, Asiyakuzwa juqa inkinga. Wathithiza nje endleleni kwenzakalani? Ngoba Igama lami leli. Yini? Sigebengu sala kwamanje. Yazi wena kapteni ngisaphinde ngamanje ngiyakutshela. Awuhlukane lapha phansi. Ngoba ngikhumbula nelilodwa ilanga mina nginikwa isigwebo laphaya enkantolo yenu. Ukukhombisa khona ukuthi uhlezi umbambe into engekho. Usakhuluma ngalokho. Khona ugqomoza lapha phakathi uyakhuluma. Uyasho usiphushela nina. Eleli ilanga liyeza. Asaphathi ke idumbe esuthiwa ibulala ke wena. Ziphi idumbu? Uyazi wena. Ziphi idumbu? Uyazi. Ziphi idumbu?